Shofethi ngirosesibore nayishushazo ngazi9 nkulumo phakathi lomthakade lapho khona ephendula khona ukuthi kungani uJustin engabizwa emithingeni bakhulume futhi bathini nomengameli weIsrael President Cyril Ramaphosa thatha ama-point lawo abaluleke ngohlobo lwesimangaliso wonke umuntu ulindele umuzwa lawo asengena ukukhuluma amagama lesihaphone ungakafiki ezingeni lami ngoba kugcina kuba ngathi kuumdlalo nje kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nopresident kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nesilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela ngeke madoda ngeke sikhuluma into yodudu ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqeda la ayikho indoda ekhuzwa kabili ngoba nayibona iSouth Africa njengoba injena nje amadoda angageqile indlebe amadoda nje angageqile indlebe uningabona ukuthi ngabalula kanjani iSouth Africa lokho esizama ukukhanda yabo so ke abaningi sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStandard Hall baqala ukungifonela ngakafika eStandard Hall bangifonela ngibheke eStandard Hall kwakusasele 35 minutes ngifike eStandard Hall ngajika eStandard Hall ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla uMkhwanazi ngahlala umhlangano noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona sifonelele sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakele umthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho uPresident ufuna lelozwe kimi ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene neNgonyama iNgonyama ithe akuzokonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho ngathi mina President ngeke iziyenzeke lonto ngayethembisa iNgonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe President uma kwenzeka ufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President cela ukhiphe iorder yokuthi uMkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba ukwali enkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina wengane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi abanye babehleka bethi sungazi ukhulekela izonamba bani namhlanje nquma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali uPresident usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe uPresident ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrand oRust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto
Ukuqala. Okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa upresident bese befuna sonke simzonde. Mina ngizondana. Kodwa engakutshela upresident ngamtshela upresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi. Ngoba ngamela ukudoda lapha na mina. Ngamtshela upresident okokuqala wayizocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka-30. Ngamphendula upresident kathi ngeke kusenzeka president. Ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqala simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasori kwahlaleka ngabe saselula isikhathi. Kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njoba president efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka-30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile. Sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka-5 kunemarch evele ihleliwe, ngomhla ka-7 kunemarch, ngomhla ka-10 kunemarch, kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile. Wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta. Akuyona imarch and march ebifuna upresident. Upresident befuna uphakela umthakathi. Wabiza uphakela umthakathi. Uma ngabe dinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade bize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna baze kwayoshaya u9 ebusuku. Ukubeke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano. Professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiyubani mina uhlangana nomongameli. Angaze ngihlangane neNgonyama, yimi engisebenzela iNgonyama, yimi ifela Nkosi, yimi engifela iNgonyama, yimi engivinjwa eNdlunkulu. Uvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni. Ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina. Ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe ngiyosishaya neNgonyama kuyoba yinto eyoba umlando weingane zami. Njengesithombe engasishaya noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane. Kodwa nginezithombe ezu3 zakhe. Ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life. Kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhati. Asikufundeni lokho ingane zakwethu. Kubantu abakhulu akuveli ukuxambukelwe nje. Ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona. Nokuvela nje kwezithombe kaMongameli kwakuyona into ebihleliwe ukuthi kufanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi noMongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke. Akukho ukubo kwenzekile. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe. uNkulunkulu weseke okuhle. uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle kuba phakathi kwethu. Njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe. Ngisho umoya nineni izintatheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile. Niyabona ukuthi abantu bafunani.